Akukho okuningi engizokusho sisebenza ngawo umlomo singomaskandi kuningi okusehlelayo esikufihlayo ziningi zomgwaqo singena kuzona bese sikufihla ngoba uyawuthola kwesinye isikhathi sinemidlinzo enhlizweni zethu kunzima ukuthi ngehlelwe ingozi bese ngiyiphosta kanti ngisola omunye wasemndenini noma ngisola umakhelwane ngenhloso yokungabajabulisi siyakufihla sike silala ebhedlela siwomaskandi sikufihle ngoba abanye bebalandeli abasithanda singakaze sithi nxamu namhlanje sisuke enkabeni zasempangeni mfowethu entabeni yasenkandla ukuzokhathisana nomndeni kanye nawo wonke umuntu othintekayo ngathi isizwe samabhinqa sisemanzini sithi dudu ingane zakwethu kubuhlungu akukhululeki kubuhlungu ngaphakathi insizwe esencane kangaka ebeziyoba ikusasa lesizwe sethu esibulawayo uyena wonke umuntu othe waba nesandla ukuba sihlanganelana ngabala mathole ngabala babomsweni ukusithatha ubheke siyahlala ekhasini labo ngibalo makotistani nawo wonke nje umuntu othintekayo asikufisela abanye abantu ukufa kodwa sithi abakwenzile bengagcina ukwenza uthina maskani ngomunye-ke nami onalo mtsizwa bongayinaki into kamasingcwabisane ngengiplanele ukufa kodwa amathole asezisusile leyo nkungu asebenze ngabona ukuthi ukufa kufanele ukuhlelele ngoba kuyazuma ukufa uplaneli njengomsebenzi vele kufike ekuseni vuka kufike ntamba amashona nami-ke ngomunye othi cha mathole funeral imisebenzi eniyenzayo siyayibona uma kukhona imikhuhlane esemabhiceni niyayithathe over nala isuke singaboni khona niyayithathe over kodwa njengomunye ophambi kwamabhinqa ngithi amathole funeral bafowethu ake siwasondeze eduze ngibona ukuthola ithuba ngiduduzele lonke inhlizweni zenu kubuhlungu kuphela amagama abafowethu labengihamba nabo ngizothi qaphu angizukugxila kakhulu entweni eseyithintiwe kodwa ngoba ngila angisuye umculi ngiwumzali ngoba ngingowesifazane owaziyo umhelo ngicela ukuxolisa wonke umuntu otheme ecela ukushutha nami nganqaba ingoba namhlanje ngisike celebrate size esililweni
and ngiyafisa abantu bakithi izwe lingafi ngathi seniphumile esandleni. Siyahlonishwa isifo. Ayikho into ebuhlungu ukuze isifo sakini usifice ku social media ekhangakaziwa. Ngehlisa lokuqina. Thina nje encane sibilile kwenzeka ingozi lapho umama akakezwa sekumele wedrobheni ngoba wena nefoni usupostile. Hloniphana ukufa. Ezinye inhlanga ziyahlonipha ukufa, ziyahlonipha amasiko nemikhuba, thina cha. Ngisho imsamo yethu, ngisho amabhokisi siyaphosa. Ey'khathini zomzima yila abantu bebona khona abantu ababathandayo. Ngiyajabula ngoba khona ubhuti othatha ividiyo ezohamba umhlaba wonke. Omaskandi ngiyacela befunda ukubambisana. Singamane sidlale isitokfela sokuhambelana futhi singahambelani sekushoniwe. Asiqale ukuhambelana nezinto ezinhle, singahambi sibheke indawo sesiyongcwabana. Kubuhlungu ukubona iciko lisemzimini ungababoni abantu abathi balikhonzile bangabane wabo. Ngiyacela ke mabhinqa futhi liyeke ukuthi uma niposta ningasabi into ezolimaza imindeni njengoba sizela sizokhala, kodwa ngiyazi khona abazeli ukuzothatha icontent. Ngelinye ilanga kuyoba semndenini wakho ukufa kuyavakasha yonke imizi akumenye, kodwa uma ungowesifazane ozoba umfazi kusasa uyamazi wrong no right. Uma indoda ezoba indoda kusasa ezophatha umuzi uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi nokuphoxayo. Ngisacela inkosi ithele umusa ingophe ngebhandi kaMongcwele nonke emndenini. Sibonge kubo bonke abantu abathe bafaka isandla. Njengoba ngisuka empangeni ngadela isikhathi ngeza la ingoba ukhotha uthena ifika kuthina waphila waba ingane yasekhaya. Uthi umbuzo bayobe bebangaki mhla kuhamba wena? Ngabe uyibhalile incwadi? Ngabe wenza kahle na? Ngabe siyodela imisebenzi sizoma la sithatha ama-flight for wena? Noma uyothuma uhamba sishaye ama-cricket ngoba wena ukuluhlupho, ngoba wena ukuthuka abantu ko-Facebook, vuka uyithathe sengashintshe ngibona. Ngumuntu onamahlonike bafowethu. Ngisaba ngisho ukubheka abantu. Cha, angiqale nje emndenini la ekhaya ngithi duduzekani bafowethu. Alehlanga la. Ngicabanga ukuthi isona isikhathi esinzima kakhulu kulesi kunesikhathi sobunandi. Kanjalo mfowethu nakhotha sithi mfowethu duduzeka mfowethu isikhathi esinzima kakhulu lesi. Ngicabanga ukuthi lesikhathi esifike ngaso isona isikhathi okwazi ukunothisa abafowethu ngaso. Kunesikhathi senjabulo. Sithi duduzeka mfowethu nawumndeni ududuzeke. Mina bafowethu angikwazi ukukhuluma. Ngiyabonga.